So ngisho futhi ngilotha supernesh isho ngathi ngifela ukuthi nibuke le video lena ubaba econfronta umuntu oseZimbabwe lo muntu lona owabulala indodana yakhe waphuma. Zikaza wathi kunzima uyachaza lapha ukuthi wadedela ngoba la ekhiphe u4.5 awungitshela nje impilo yomuntu obulala umuntu kayidra ukhipha imali engani ngo4000 uthede asinganda khuluma amagama sophone. Angitshele ubulela ingane yami. Ngifuna ungichazele iqiniso la. Sakubophisa nomphakathi. Waboshwa. Waya police station. Waphuma. Uphume kanjani? Ngakhipha i2000 ngayisenda efonini ukuze efonini kaJali. Ubani uJali? Jali lawyer. Ngaphinda ngalelo langa futhi sengakhipha i2000 rand ngayifaka futhi kuyi ukuthi wakhipha i600. Ngaphinda ngasenda futhi enye lokungani 1000 rand. I-total money wayikhipha yonke imali 4600. Wangena ku magistrate wena? Awungena nga magistrate? Awufikanga ecourt? Kungani ungafikanga? Bafika basimisa ngangeza phakathi endlini. Iphoyisa eliphethe icala lathini lona? Iphoyisa eliphethe icala ngagcina mboshwa kuphela lapha iphoyisa sangandibona. Oh la khuluma nelawyer. Oh, ilona elithethe intshontsho. Okay. Ungabe unazi inombolo zaleli lawyer? Hayi cha kunankinga ngoba iphoyisa eliphethe icala nali likhona. Uyabona? Siyabonga. Ubhadale 5000 rand. 4600. 4600. Impilo yomntanami ukuthi ihambe uphume uze ngaphandle.